Imina ngikhona ngiyaphila. Futhi ngiyazi ukuthi naqanjelwa amangayi ngokuthi ngifile kodwa hayi ngibuyile. Lalela ke ntombi yami. Lo Khaya ongitshela ngaye uqhubekile ngempilo. Wena wenzani ngeyakho impilo? Uncamele lona lelo phara ngithi wabona ufanele ulivulela imilenze. Kodwa nginesiqiniseko sakho ukuthi baba wakho bayakhe endaweni ethi isidalthona. Mangabe usafuna ukuthi umbone uKhaya edla nhlamvana uzoya ukhuluma naye uyogcina kusubonakala naye. Uzoba nazo yini impendulo zokuphendula imibuzo azobe ekubuza zona. Unozipho. Sandokutshela mina uma ukuthi indoda engizala yafa ngisasesishwini. Lebe ngilwela ibingangizali nayo ifile. Mama ngiyakutshela ngibekelana. Ngiyaxolisa mfoka baba. Kodwa ngathi uzokumela unyusa amasokisi ngoba kusho ukuthi kukhona lo shoda khona njengendoda. Ngizosama amasokisi. Sengikhuluma Nozipho namanje. Yabo sengele eshiye endabeni zami wena. Ndoda, angicela uzongiphazamisa. Kwenze njani? Mfowethu, mhlawumbe kwake kwenzeka wazwana nodadewabo kaMabiyela. Mhlawumbe kwahlala umntwana ngendlela nawe ongabonanga. Uqonda ukungitshela ukuthi mina ngibukela indodana yami ilala nodadewabo. Kodwa ake ngakutshela khona ukuthi zama ukudlulisa indaba kaNozipho useyikhethele yena ukuthi ufuna Mhlengi. Zama ukuqhubekela phambili nempilo yakho. Ngaphambi kokuthi uhambe nje ekhaya. Engifisa ukwazi ukuthi mina ngikalilahle ithemba phakathi kwami nawe. Ngithe wena ngicela ungithembise ukuthi ngikaphinda bengxenye impilo yakho uKhaya. Oh, ngiyathembisa. Okay, good. Yasivele nje kwaphela walolo thando lanoZipho. Ngeke phela mina lokhu ngigendwa isoka lakhe. Uma ngabe lo muzi kababa kumele uvuswe omunye umuntu osifazane kulungile akahambe vele yonke le ndlela uyikhethele yena. Amakahlapho nontombi wethu Phela njani Ka lindani uSelu engitohoza naye owangapha ngasedathona. Selu ulindando ungane lodwa ngitshela ngaye. Ngiyathokoza ukwazi. baba wayifela ngisasesishwini sikamawu mawasuka wayoyifebela nendoda eshadile yafa lo ndoda ngoba manje ushanga wayengazali kuyaphithizela nje ushanga akekho baba ngizala akekho anginababa ke mina usho njengoba ngihleli nawe nje mina nyama manje ngwakachiye wandoda ngoba ngizwa ngathi nawe uswa ngapha koDalton konje uthoka ubani sibonga Kwachiye mnethu. Welcome Lewe. Uyayibona kodwa lento ukuthi wena ngakulethelwa inkosi. Bheka njengamanje la uhleli nomuntu ongangisiza ngithola imvelaphi yami. Yazi mnethu into engiphatha kabi ukuthi angathi uthe ukudlula kancane enkambeni. Ngoba manje mangibheka lento lolu daba lami nabe kufanele ithi ukunamba kancane. Uyazi angazi noma mhlawumbe ukuqondana kwezinto yini kodwa ikhona into ethi kungenze ube nihlobene noma mhlawumbe ke ngabe uchi mhlawumbe wangakubuka kuZelu. Uyazi lindani mnewethu ngizocela noma athi uxaya kanani wehlisa uxalela setshwaleni. Ha. Jesu. Nizothi nani sabona umuntu odake kwenye ngamanje la. Mina utshwala forever damuka same time ngizwe ukuthi la endlini khona umuntu ozongikhombisa my true and real family. How Jova wamsebenza emfihlakalo yinayiko. Yabona ke mosakhuluma ngoJehova usobada bukadamu uyidlalela ngathi nje wena. Amadoda angazi noma nje aphaphalaza la. Kodwa bafethu udaba lami nalensizwa lithanda ukuthi alithi ukuhlobana impela. Sizwa akithi kungenzeka nokuthi mina nawe sisendeleni. Kungenzeka ukuthi lo mama wangibhuca ithuba lokuthi ngibe nobaba usaphila. Yazi mntanami ngikubizela ngoba kunodaba oluphuthumayo okuzomela ukuthi sikhulume ngalo. Ngiyakuzwa mama, kodwa ngithemba ukuthi lolu daba alokho mayelana nenkinga esinazo noMhlengi. Ngoba cha mawunjalo ngikhathile. Kade
Kanti ke nami bengicabanga ukuthi yona inkinga esibhekene nayo leyo. Kodwa manje ngibona sengathi usuzoba senkingeni engaphekwa lezi eziningi. Nakuba ke mntanami ke ngingazi noma ke lozo inkinga mntanami noma zinhla noma zoba zimbi na mawuyithola. Asingakhuli nje igquma mama. Beka nje yonke into obalicace. Mina ngingabe into engidlule kuzona so ngibona ukuthi ikhonto engangimangaza manje. Kanti ke le mntanami ke ibukeka izokumangaza ngempela. Uyakhumbula uMabiyela ngokusho kwakhe ukuthi wathini kwena? Wathi wena wakuthatha umncane ufelo uma wakho. Wakukhulisa benoshange baze bokufaka isibongo sakho. Uyakhumbula lonto? Ngiyakwazi lokho mama. Futhi nje anginamsebenzi nanaye lo mama lo. Ngoba wakhethe ukungilahla ngilaxaza ngilaxazisa kwenyongo yenyathi. Wajaha ubumnandi le. Kodwa ngaze yaduma. Futhi angazi wabuthi nje sikhulumela nje ngaye. Kanti khululeka ke mntanami. Uyabona into ukuthola nayo. Nalembuzo nayo. Engathi ke manje usuzoyithola indawo zobhodlela kuyona. Ngoba uma wakho okuzalayo. Uyazi ukuthi usaphila? Indoda, uyazi ukuthi ngingathi jeqe lapha ku TikTok hayi. Impela iyanyakaza into yakho ipostile. Abantu bayawuthakasela umsebenzi wakho. Yebne wethu, ngeke phela. Na izolo nje wena ubukude ngimcabanga. Ngithini kanti into yakho? Manje khaya namacabanga ngizoyiyeka nje lento idlule nje kanjalo. La mfethu kungenzeka ukuthi kukhona ilunga lomndeni wami la. Kungenzeka ukuthi ngithola umfowethu ebenkade engenayo yonke leminyaka. Ngaphezulu kwakho konke lokho kungenzeka ukuthi ngithole wonke amaqiniso ukuthi ubaba wahamba kanjani emhlabeni. Cha nsizwa ke thengathi nje usuyaphaphalaza njengamanje. Into lezele la ukusondezela umsebenzi usalinde iholo. Leyo khuluma ngayo ayizukwenzeka. Kanti futhi uma ufuna ukuyenza uzofanele uyenze usuka ngakini edathoni. Hayi la konsibani. Ukhumbule ukuthi omakhelwane bami besikhuluma ngabo. Kodwa mfethu hayi angeke size sigqiqe nje into eyodwa. Lalela mne wethu asemaningi kakhulu amacala engiwathethile la ekhaya amanye angihlangene nawo kungakudala nje bekuMhlengi engena necaba manje nawe usufuna ukuthi usudweshu lapha hey angizukuyivumela lento ngeke yenzeke ngiyala. Hey mina mami yangidida ke manje yonke lento. Yenzela kanjani yonke lento? Kanti Mabela Kempela kwenzakalani? Mntanami. Kanti ungangibuzi lutho ke nami ngoba nami ngiyayifanela nje nawe angazi lutho. Kodwa nje into engakutshela wena mntanami ukuthi ngiyabona ukuthi izinto sezohamba ihambe ezikhanya. Futhi ke nawe lento yesibongo sakho isizobuye iveleke manje. Angazi mama. Yabona ngazi ngempela ukuthi ngiyimisele yini ngaleli khasi lempilo nje. Kodwa phela mina bese ngizengenza iphisi ngiqinisele lokuthi umama ngimazi, ubaba ngimazi. Mina bese kungisalela nje ukuthi ngilungise impilo yami nomuntu engimthandayo. Kodwa manje ngiboya ngathi ngiyaphambili ngemumva ayichangeke. Hey. Kanti mntanami ke ungakhohlwa ukuthi uyazi mhla wathola injabulo uyokhohlwa yona yonke lenyakanyaka yempilo osuke wayiphila. Futhi kumele ke ungakhohlwa ukuthi umama mntanami ubaluleke kakhulu empilweni yomuntu. Mina kuphela into engicela kuwena ukuthi uthi mawusumbona uma wakho umnikeze ithuba achaze nje ngakho konke okwenzeka. Nanokuthi ke bobade kuqale ukuchazwa sengikhathele. Ngiyabonga mama. Ngazi noma ngiyimisele noma ngizothi ngizizwa kanjani ngayo yonke into engitshelayo. Themba lami, ngicela ukuthi lento isithenze ngethuba lokuthi ukwazi ukuthi uthwale ukuthi ngawo ukuthi uvelaphi. Mina ngibothi kusasa uma ngabe ngibuya emsebenzini sami sobona mama wakho ukuze ukwazi ukuthi ngixoxisane naye ngoba vele into efanele igcine yenzekile le. Themba lami, ngiyazi ukuthi sike singaba nami ngingaboni ngasolini. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uyayibona into ukuthela yami ukuthi ibivelaphi. Ngiyakuzwa Mphemba. Ngixolise nje nami ukuthi ngikwenze uzizwe ngathi ngiyakujolela. Kodwa nje ngifisa ukwazi ukhaya kangaliphutha nje kuyona le nto. Mina ngimfonile ukhaya. Mahlandlo amabili futhi akaze aphikelela phambili ngenkulumo yakhe ukuthi ufuna ukuthi wenzekaleni phakathi kwami naye. Kodwa nje wakhombisa ukumukela nokuthi usedlulile lento. Ukuthi nje ngifuna ukuthi sithembane, kulana ifuba ngakho konke.
nakho ukuthi angikwazi ukudlala indima yami njengendoda. Lokho kuyasidicelela phansi kakhulu isithunzi sami. Kakhulukazi mangabe sezophumela ngaphandle Nozipho. Angikaze ngimtshela ukhaya ngaleyo nto Mhlengi. Cela ungithembe. Futhi ke asike siqhubekele phambili nje sidlule manje kule ndaba kakhaya. Hawu bakwethu hayibo. Okunye ke ngicela nje ukuthi nangelinye ilanga ongaphindi nje ukuthi mangabe singaboni ngasolinye bese ungibeka isandla. Ngoba mina kunginike esinye isithombe ngawe lo nto leyo. Cha bekucasuka nje kwesikhashana. Angiyena umuntu onesandla esihlula nomuntu onodlame. Ngicela ukuthi sidlulise lethemba lami. Bam ufake loudspeaker. Khaya. Noze ngixolisa ukhiphela ulaka lami kuwe. Kepha kunento nje ethi konke lokwenzeka ngoba ungithintile izolo ngocingo. Awu angixolise Khaya mangabe kuukuthi mhlawumbe ukukhuluma kwami kwenziwa nentukuthelo. Ukuthi nje nami bengifuna ikhambi layo yonke lento eyenzakalayo. Cha, kanti akusekhona lokho. Uyabona Nozipho ukuthi awukhethanga mina. Lokho angenzi ngibe indoda kancane kunomhleli. Ukuthi uthatha nje isibindi ukuthi agabadele emagcikeni akithi, angicaphe ngenhlamba zangibeke nesandla, angimazi. Hayibo kahle Khaya. Uthini? Angifuni sidingide kade lento. Ngicela nje ucacisa la. Ngiyakuhlonipha kakhulu kanti nobudlelwane bakho nomhleli ngiyakuhlonipha kakhulu. Ingakho ngakhetha ukuqhela uma ngabe usisinqumo sokuthi wena ufuna ukuba nomhleli. Kodwa uma ngabe umhleli ngizomthatha ngalendlela, kuzophoqeleka ukuthi ngiveze nami uthi nginsibani futhi nginayo inhliziyo. Okugcina nje sengiphetha. Ngizocela ukuthi ungaphindi uthinte nangocingo. Ikakhulukazi makuthinta wena nomhleli. Wenzeni Mhlengi? Wenzeni? Uyasuka la uyahamba uyoshaya ukhaya lapha. Uyomthuka ngento engayenzanga. Ngoba nawe nje ungafuna ukuthi ungikhole ukuthi ungisulwa kuyona yonke lento. Kwena kwanele ukuthi sinenkinga engakanani othandeni lethu. Ufuna nje wena uku-add izitho kunalokho. Ngempela kwenzakalani ngami Mhlengi? Manje ungitshele kahle wena into ozoyimela nje ukuthi njalo uma kwangibona nje ngikhuluma nomuntu esilisa wena uzofika ungishaye la mase uyahamba nayo umshako. Kahle kahle uyashaya vele wena. Khuluma naye uthuleleni. Nozipho, ngiphakamisela umoya. Kwamina ngiyazama ukuthi ngithole ukuthi isiphi isizathu sokuthi kwenzeka yonke lento. Kwamina ngizazi ukuthi ngingenelwe yini. Angazi ukuthi yonke lento develop ngoba ngingaze ngibe nenkinga enjena ebudlelwaneni bami baphambilini. Maduma ukuthi ngiyakuthanda. Kodwa manje kungiphatha kabi ukuthi ngibona ubudlelwano bethu engathi ngeze kuphumelele, engathi buyaphela nje buyashabalala. Hey yabona nje mina nje ngikhathele nje lecolo ukuthi uyaqala ukuba njena before ubungenayo le nto before. Yabona kahle kahle sengiyabona bese beqinisile mina ngabethi oqala ujole nomuntu before uthathe izinqumo eziphusile ngaye. Nozipho uqondile. Ngiqonda ukuthi kahle kahle mina nawe asazana. Futhi kusazoba nzima ukuthi sazane uma ngabe umunye wethu ezokuba namandla. Ithula we. Awu mayitobza. Usongikhumbula kakhulu uthando sami uzongivulela neminyango. Ayi, muntu wesifazane. Uyayazi into engizayo leli ibhodlela lokugcina ngibi. Yo. Yazi uthini Lindani? Into yokuqala engazoyimela umuntu ohlulwa impilo mase nginikele etshwaleni njenganawe nje. Yazi kube kuya ngami, ngabe ngwachitha wonke lamabhodlela nalabacwele la eswini uhlanze manje ube soba sentani. Hayi uyabona wena uzomthukisa inhlamba ngingaqondanga. Ngabona nje ngeke nje ulokhu uzenza ifiance yami la ungitshela ukuthi manje yini ufuna ngiyenze into engayenze mina ngahlula umango utshwala. Uyini lo ngikwazi izolo yesterday manje. Yazi uthini? Ayikhethe ukukhuluma nawe njengamanje ubhadlile. Awuhambe uyolala bese siyavuka ekseni siyakhuluma ngalento. Yimi njalo lo ngabhadlanga. Yini kodwa i-gender based kanti umuntu benza i-self defense la. Shuthuba. Utshwala ba. Celiwe, yabona lento ebengiyisho? Yini awulele ngani ebusuku? Uyaluza wenzani la eduze ombhede wami? Ufuna ukwenza ngempela? Hayi dadewethu, khululeka. Benize ngenze into ocabanga ukuthi ngizoyenza kuwena.
okwami nje ukuthi ngikubonge ukuthi ungithembile wangithatha ngibeke emzini wakho sasalala ngisho endlini eyodwa mina nawe. Pho manje wenjani? Ngiyayibuza ngiyayiphendula nawe Mabiyela ukuthi kabe mngakanani ushevu usufuze uNozipho ngami. Nginathemba neqiniso lokuthi uMadube njengoba kade la uzofika amtshela uNozipho ukuthi ngikhona. Angazi-ke ukuthi konje ngizohlala kanjani ngixoxe noNozipho ekubeni ngingamazi ngisho uyise wakhe. Ngoba umbuzo wokuqala nje azothi mefika la awubuze yini ukuthi ubani. Kodwa ngiyathemba ukuthi ungaboni ngasolinye kwethu sekwedlula. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngidlule kushiya ekhaya manje ekseni namhlanje ungilinde sihambe sonke ntambama. Ngicabanga ke nanokuthi ngeweekend sike sihambe siyokwenza shopping kancane ngoba ukhala nangebhedding. Cha Mphemba ngiyabonga. Ngizoyihambela. Nje yabo nje le idinga mina nje kuphela. Ngaphandle nje kwalokho ngeke ngilongenza ngathi yonke into i-right ngibe ngazathi uzakube right. Sibanganike manje Themba lami. Sibanga ukuthi ngihambe ngawatshela ukhaya ngathi nje akaphuma phela endabeni zethu. Kahle sithanda sami. Uyazi na ukuthi insizwa mangabe ixoxa imoya ivomise ukuthi iphakame bese kugcina kuthintwa nayo. Futhi akuyona ngisho into etheni liyana kube impama eyodwa nje. Hayibo manje uqonda ukuthini ngiqonda usiyatefa yena njengoba kumcasulile lokho. Mana ke ngibuze konje nokuphindiselile ekhaya. Kancane kancane uyavela ukuthi wena awusiyeni lo muntu ebengiyitshela ukuthi uyena. Khona Themba lami uyabona kancane kancane uthanda ukushabalana. Ayikho ingxoxo esiba nayo ingaphelanga ngokukhelizisana. Sengibona ukuthi kuyiqiniso ngempela ukuthi uma ngabe izinto ngahamba kahle kamele nabo ukudlela nomayo buqini. Namhlanje na ke ngizosheshe ngibuye khona sohamba kusakhanya sekuma wakho. Lona umzuzu obaluleke kakhulu empilweni yakho. So kubaluleke ukuthi ngibe ingcenye yawo. Mina thola into engisho ukuthi ngeke ngilawule kuwe phela lo ngishayela umthetho. Izolo uthange ukuphuza utshwala. Manje uzongibuza ukuthi ngiyaphi? Lindani angikushayela umthetho la mina ngizama ukukubonisa indlela. Iziningi inkingo obhekene nazo okusangenzeka njengamanje ukuthi ubhekwa amaphoyisa nabantu futhi abayingozi. Leyo ukuphuza kwakho utshwala ubona ngani ukuthi uzogcina uphahluka ukhipha imfihlo engafanele uyikhiphe. Oh manje vele nawe usifazane nomandla lama sekuthiwa kugcina imfihlo. Lalela ke bona lokhu phahluka okukhuluma ngakho. Ikhona lokho ongenza njengamanje ngathola umkhondo ukuthi ubaba wami ngabe ungakephi. Ha, baba. Owali manje isinto engizwe ekseni kangaka. Wenze njani? Mama mina ngeke ngivumele ulindane lokho eyinkinxa ngotshwala kanje. Kumanje ngitshela ukuthi uthola umkhondo ngobaba wakhe le matshwaleni. Ngiye ngasho mina ukuthi lo maqiniso ngathola ematshwaleni. Lalela la kufanele ngiphume njengamanje la ngiyothola umkhondo wabo. Khona umuntu ozokwazi ukungisiza ngalento. Hayi nami ke lapho ke mntana ngivuma. Ubaba wakho kade ashona. Futhi nomndeni wakhe nje angibona nokuthi okwamukela ngoba uvela ungafuni ukuthi nje ohlangene nami. Linda ngicela siye ukuthi siqale phansi inkinga ezinye phezulu kwalezi sinazo kuyimanje. Lalela Mabiyela. Yabona le ngane la. Yeah, ukuthi itholakale kanjani akusho lutho. Angifisi ke ishise impepho emsamo olwrong. Angifisi ibizi sibonga ongesona. And lokho uma ngabe mina ngisawunde ngasithebeni kanje kuzokwenzeka. Ingakho ngifuna ukulungisa izinto njengamanje. Akekho lindana ukuphikile lokho. Yabona lo uma wakho uyakuzala wakukhulisa iminyaka. Okungenzeka kwamina njengamanje ngithola indlalifa yakho engizokukhulisela yona iminyaka. Mangukuthi awusakwazi ukulalela uma wakho ngenxa yempambeko zakhe ekulistike lalela mina. Ngilalele lindani ngoba yabo leyo kuba ukukhanda shisa odako tshwala ayizusebenza yazi ayizusebenza leyo nto lindani. Njengamanje awuhlale phansi silungise zonke lezi inkingo nazo njengamanje. Ngaphandle ke mawukuthi lokho obungcengela kona lindani ukuthi sizame awusayimisele ngakho. Good. Yasizwe ngawo uthi. Mama, ngempela indaba ungahambisani nothando lwami nokhaya. Kanami Nondu.
Angifuni kube ngazuthi ngiyaqambukela endabeni zenu zothando. Kodwa ngizocela ukuthi ungenzele into eyodwa nje vo. Ngoba ekugcineni khona konke. Uneyingane ezimbili. Sekuzofanele manje uzinze. Hey, yazi noma zingangishumi. Ngeke ngize ngizinze nomuntu engamthandi mina. Nhlobo. Ucabanga ukuthi ukhaya usangabuyela kuwena emva kweminyaka emingaka nihlukene? Hayibo. Iyalela wena ngani? Musu ukufuna ukwehlisa isithunzi somuzi kababa wakho lana. Wehlisa isibongo sakhe. Hawu. Hayibo. Ngazi ukhuluma ngobungekho izolo. Ngesikhathi mina naye sikhuluma. Kwakhona ukuthi ulethe uamukelo la. Kuyakhombisa ukuthi useqala ukuxoxa. Phela ke futhi ke wangibona ngishayiswa emoto. Futhi useyayisuka. Uyazi ngiyazama ukwehlisa umoya. Ngithi konke ngifuna ukuthi kulunge. Kodwa kuyacaca ukuthi wena ufuna ukuthi siphinde siqabane futhi njengoba kwakwenzekile. Nondu, uamukela ukhulile manje. Uyafunda ngisho isikole imbala. Nango omunye futhi umuntu esiswini. Ucabanga ukuthi ukhaya uzophinda kondlele futhi la akhulisele lengane lena. Ayehleli ingane yomfazi. Kanti yenze njani? Ubule wena noma uloyiwe. Hayi ngathi akuhambi kahle la kuwena. Yazi uma ngikutshela umuntu owathandana naye kokuqala ngqa. Akulula nje usuvela ukhohlwe kanjalo nje uthanda lapha kuphela enhlizweni. So kuyizimo ezithile ezifikayo nazo kuyisuka iphonqa. Kodwa ke lalela ngikutshele kwindaba ungayazi. Yabona izizathu ebesidala ukuthi mina nokhasi ngabuyelana asisekho. Siganile kuyimanje futhi ukhaya ngiyabona ukuthi usiyaqala ukwamukela ukuthi yena noNozipho akuvele kuyiphupho nje elingelize liphumelele. Yabona ngigeza izandla. Hayi Nkosi impela ngilingiwe lana. Hayi bongani. Hayi wena ufakwe la nophepha. Hayi lokhaya wakho. Hayi shem. Hayi bayugaya umuthi abantu la ngaphandle. Okugcina nje sengiphethe ngizocela ukuthi ungaphindi uthinte nangocingo ikakhulukazi ngokuthinta wena noMhlengi. Hayi leliphara leli. Ungafuna ngibuyisane nalo? Hayi leliphara ukuba ufuna ngibuyisane nomuntu ungenza ukuthi ngibuyisane nokhaya. Hayi lokho kusiza ngani lo? Ndodana, kunento engangiphethe kahle. Indaba yaleli phupho. Nendaba nje nezinto nje ezenzeka emzini kamfowethu. Hayi mina kwathi bangiyaqambukela. Ngifuna ukuthi umfowethu ithende kuNozipho. Buka ke manje. Sokumanike madoda, but uma ukuthi leli phupho lakho baba kulona lenyongo. Ayi awusho ukuthi umfundisi maningi amanyala afihlile. Ngeke ngakhuluma nomfowethu. Umfowethu ayiqiza iqakala yonke lento. Futhi uyambona umuntu mangabe kukhona into ayaziyo. Umfowethu nje ukhomba akazi lutho kuyo yonke lento. Futhi kumfowethu engayena umuntu oyisoka lamanyala. Kade ke Mpemba, inkomo yaxakelwe inkonyane. Cubungisisa amagama ngaphambi kowaphimisa. Okokuqala mina nawe sinesiqiniseko sokuthi ungenzeka ukuthi leli phupho lishaya emhloleni. Njengoba usho nje ukuthi baba akabaleki kulento. Iyodwa ke into engadala ukuthi uNozipho nomfowethu babe ngabandawonye. Ukuthi uNozipho usala wena baba. Hayi, kahle mfana. Suyaphaphalaza. Futhi suyabhemba lokhu kwangempela. Ngatshela wena baba ukuthi iphupho aliqondi ngqa. Futhi ke sengifundile ukuthi ungabe umthemba umuntu ngoba uyakwazi ukuthula nezimfihlo iminyaka. Mpembe, akuthatha isikhathi nje ukubheka izolo lakho. Ukubuka ukuthi akekho yini omama owakwathandana nabo lapha kwabiye. Velani. Yona kanye lento obukuzoyona umfowethu noMadoda. Uvesana ukhulume nje. Inkulumo yakho awuyicwengi uma uzokhuluma. Uvela ukhulume nje. Wazini wena ngobudlelwane bami? Usho ukuthi mina ngingathatha ihlanga ngihambe ngiyokhonga. Kanti ngolobona ingane yami. Kulungile ke baba, uma ukuthi awuhlangeneke nalokho noma bomdala futhi nawe uyamkhipha. Komele ushaya iphakethe ke ndoda. Ushisa impepho. Ukuze sihambe siyobona ugogo uNyandana. Uma futhi umanqika ke nalokho, mina ngizofonela umfowethu uMhlengi ngimazise ngayonke lento ngoba ngiyazi ukuthi aningakamtshili. Konke kulokho kwenzakalayo. Ukusinisa kwamahleza nje la kunini. Hey mfana, usungikhomba ngomuntu. Dala kabi mangimngaka.
shuthi nginebhadi ngempela yazi kumele ngiqhube kuqala wanenkinga nesibongo kwanenkinga nomendo manje sewuwenza udakwenza ngidakelela ekhaya Efo Khaya mina ngisho noma yini osandikisho futhi engifuna ukutshela kona ukuthi angikusabi wena nalento futhi umthembisa yona uNondu shalwazi ngeke yenzeke ahle vele wena ingqondo zakho uphiliza ngalo lezi abantu hey wena ungazosuka lo suka khona la mahebes la uzongena nawo la uzophalazela endlini wena uhlulekile ukuthanda uNondu wenza njani wambhanga udade wethu ngathula masotshela ukuthi ngihlala nomangane yakho yabo ngiyathola ukuthi wena kade ulapha kubo emagcina kubucwanele ibhizi inhlekana nobani lalela ekhaya ngithema ngiyakuyena izolo akubeka ngokusobala ukuthi munye vo umuntu afuna ukubuyela nayo uNondu wena Khaya ndini lo engifuna ukwazi ukuthi mina ngeke ngize ngikhulisa lenye indoda ingane yami ngikhona ngisadla mvana hayi niyakhuluma nje phela wesibongo ngoba nemlomo kodwa iphi ingane ngakhuliswa wena usahlela ukuyikhulisa shona nawe ihlalela la uma ngabe nifuna intombi zeni nabafazi beni bengebeze bekhaya ngokhaya iba namadoda nilimele iqiniso nibathande ngoqiniso ningavumeli futhi ilingo zomhlaba zeniphazamisa yazi ukuthini phuma futhi la ekhaya ungazuze phuma yabona ngizothi usuka ngiphuma newisake njengamanje Duma ukuthi ubekwa yini Khaya, ngiyaxolisa.